Izifo esikhungethe iAfrika ngoba siningi izifo esikhungethe iAfrika ukhona zifo zikashukela umashaya phishe nekhenza sezifo sibaqedile abantu bese sisitshela ukuthi sekwade sibonile emhlabeni sisho ngalezi kanti siyazi khohlisa kusezokulu kakhulu okubizwa ngecorona osebhubhise umhlaba wonke sekusamazame wonke amazwe omhlaba alezifo sibaqedile abantu sithawubheke egoli yakhalwa ngalezi eNatali yakhalwa isitelkepu yakhalwa hotelkepu yakhalwa ngalezifo nasemlandweni kubabaze sibhedlana ngalethu mahula lathi ngimdala angase ngizwe ngalezifo ngakho-ke mpaka asilandele imithetho yabaholi ngakho asifaka mama social distance and wash your hands ukuze siphephe ma-Afrika abayibanathi bo kunomzimba esibhekene nabo yeyi baba yibanathi kunomzimba